Siyabonga, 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 Baba, siyabonga, Baba, siyabonga, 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 Baba. Siyabonga, Baba, siyabonga, siyabonga. Jesu Kristu inkosi. uJesu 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 Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu baba umpostoli nomama. Nabazalwane hamba nabo inceku zenkosi zonke. Ngibingelela kakhulu mama uSithole umama wami egameni likaJesu Kristu oyinkosi. Amen bazalwane. Ngisahlabelela lo mhlabelelo ukuthi baba siyabonga. Ngiphinda amavesi amabili ngoba bengiculela lo wesihlanu angithi akekho la. uJesu Kristu inkosi. Besiwu4. Yebo, bengizocula ivesi elilodwa ukuba bese bawu5. Amen bazalwane. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu omi la phambi kwenu. Umama uMavilakazi wakwaMthethwa, umama ubusisiwe. Jesu Kristu inkosi. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bangcwele okufikisa izinyembezi nokukhala. Ngibheka uNkulunkulu engithanda ngingelutho. Jesu Kristu inkosi. Ngumama njena onabantwana abahlanu owabusiswa uNkulunkulu wasemiphuca ke omunye ensukwini. Angikhaliswa ilomphuco yena uJesu Kristu inkosi, kodwa ngibheka uNkulunkulu emhleni yami yobudala ngithi mina ngiyakholwa ngisindisiwe ngihambe endleleni ngithi cha impela ngibambe lona kanti angibambanga lona. Amen. uJesu Kristu inkosi. Manje la ngihlala khona bazalwane nefoni yami engathi mangena ku WhatsApp ngingeniswa ikhaya lezwi noma kungena ongenayo kodwa ngangeniswa ikhaya lezwi bazalwane la ngithi noma sengilele ebusuku kuthi makuphela ubuthongo ngivele ngivule ikhaya lezwi ngidibane nezinyosi bazalwane. Lezi nyosi okwathiwa abantwana bakwa-Israel abahambe bathi uNkulunkulu bayiseKhenani ezweni elinoju lenyosi esekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, kuningi kakhulu engakusho isikhathi esincane kodwa nje kuningi uNkulunkulu angenzela khona. Ensukwini nje ngihleli nengane kadadewethu ebibambeke ngendlela emangalisayo ehamba ikhokhoba namanje ayikakabi right bazalwane. Yilokho nje kungiletha la ukuzothi zonke lezi insuku ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu awehla uhambe ngeenyawo kwamsane noma abantu bengafuni ukumbona kodwa mina ngiyakubona. Ngicela uhambe ngeenyawo ngihambe nalo mntwana ebuye ephila ngoba bazalwane unenyongo engayiqondi konke akudlayo kuyabuya kubuya izinto ezihlaza nje akadli lutho bazalwane. Noma ngithi ngizamana uvele kubuye kodwa engibongayo ukuthi ufike ekhokhoba ethi kunento ehleli la. Sengibona noma ehamba uyaqonda. Ngiyambonga uNkulunkulu sihlala nomkhuleko kaBaba uNsibande bazalwane, sihlala nomkhuleko wokunqoba. Uthi bazalwane umkhuleko unqoba konke. Wena okwakho nje ukuthi ukholwe. Ngithi mntanami, kholwa umkhulu ukuthi uzokunqobela. Zikhona zonke izinto, ithi inhliziyo yami, izikhathi esiphila kuzo ezokugcina, izikhathi ezinezifo eziningi ezingalapheki. UJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda kakhulu, bazalwane. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.